Impilo ezokubuza yona, it's a question of why. Ah. Today we have broken families because one day impilo yabuza ukuthi, "Why are you fighting to hold this family together?" Kwasho ukuthi lo obuzwe umbuzo impendulo akana. Every time impilo ikubuza why and you don't have an answer, that which you stand for collapse right there at the spot. Why? The question of why will point you or it will compel you ukuthi qala manje understand ukuthi the purpose I'm here, why am I here? Many a times uzobona abantu namhlanje wenza into, kusasa simhlulile, useyekile, wenza enye. Nale athi uyayenza ibe nama disappointments, ibe nama challenge, ayiyeke, athi uzama enye. Kwenzakaleni? There is a why and why akanayo impendulo. Anytime uyibuza ukuthi why, why will point you to where, bazalwane? Ukuthi you must go and discover your purpose. Now, i-purpose iphethe izinto ezimbili. You can write this down. Number one, i-purpose iphethe who, the question of who are you, identity. I-purpose, it will address identity, who I am, ngingubani. Number 2, i-purpose izokubuza ukuthi where are you going, destiny. Because when we speak about i-destiny, we are speaking about your destination, ukuthi uzophelelaphi. The day you die, what are you leaving behind? I-generation that is yet unborn esazokhuluma ngakho ukuthi, hey, there was once a man, there was once a woman who gave us such a pattern in life. So it's a question of why. Why? Namhlanje we have broken marriages because there was a why. Bazalwane. Impilo in a tendency of asking one day, why? And unfortunately, lo suke ebuzwa, and isikhathi esiningi akubuzwa umuntu who is wandering around. Kubuzwa abantu ngempela who are toiling and pushing in life to make sense of life. Bengizothi kuwe, as you push, as you do this, you do that to make life work, hamba uhamba uyibuze wena kuqala before life questions you. And impilo iyahlupha ngoba ayikubuzi the time kusahamba kahle, ikubuza in your lowest, where uzwa ukuthi I've never been this discouraged in life. Impilo will ask you when uzwa ukuthi I'm so weary, I'm tired, I'm worn out. Then the life will come and say, why? So ke while uzwa ukuthi kusenzeka noma uthi ukhanda iplan iyakhandeka, ask yourself first, why am I doing this? Why am I sacrificing so much? Why do I push? Why do I go on even when ngizwa ukuthi kudla kimi? It takes away my peace, it takes away my joy. Sometimes I don't even know who I am when I'm suffering, pushing this vision, pushing this goal. Why? You must ask yourself first before impilo ikubuza. Once wayibuza ukuthi why am I doing this, it will point you back to the purpose, the reason why you came. Friday we discovered ukuthi you are not a mistake. No matter ukuthi uzalwe ngayiphi indlela, but you are not a mistake. You are here for a there is a purpose. UJeremiah 1 verse 5 simfundile, ngicela sibuyele kuye. Jeremiah 1 verse 5. Jeremiah 1 verse 5. Aha. Thank you so much. IBhayibheli lithi, uNkulunkulu uthi, "Before I formed you in the womb, I knew you." Before I formed you, ngenze njani, bazalwane? Uthi uNkulunkulu ngakwazi. When we come to the scripture, I always say wena unama nature awu2. And I've been teaching this for as long as I can remember. Leli verse likutshela ukuthi khona obunjiwe, khona owaziwayo. Khona obunjiwe, khona owaziwayo. And many a times we have seen abantu emhlabeni, especially believers. We have seen believers bethi beconfess ukuthi uJesu uyinkosi, but begijima kakhulu nezimfuno zalo obunjiwe and they neglect lo waziwayo. That is the tendency of man. Khona owaziwayo, khona onjani, bazalwane? Khona obunjiwe. Ngoba la ekhani ngabantu beBhayibheli, uIsaiah ku chapter 9, when he prophesied about Jesus, umveza uJesu ephethe two natures again. Uthi, "Unto us a child is born," a bodily male child is born. Bese athi ngale komfana omncanyana ozelwe oyisidumbu esibambekayo, there is a son that is a gift. So wena uzelwe, the formed part, uzelwe, that is a formed part. But ngale kwepart that is formed, you are a son which is a gift unto humanity. Now impilo ke mayikubuza ukuthi why, it goes back to the destiny where you discover yourself ukuthi who am I? Ngingubani? I'm a child of God. Yeah, I'm a child of God. I'm made in the image of God. Uyazi kunama challenges adinga ukuthi uyikhumbuze wena ukuthi who am I? Awadinga umthandazo, but ireligion ikufundisa ukuthi every time kuba nezinkinga, shona edolweni. But in the school of the spirit uzofundisa ukuthi there are spirits, there are demons, there are challenges, there are spirits in life angadingi ukuthi uthandaze, adinga ukuthi wena uzikhuphule, coming to remembering your identity. Who am I? Oh, I'm more than a conqueror through Christ. I am the righteousness of God. I'm blood washed. I'm spirit filled. I can do all things through Christ. Immediately you memorize leyo nto ngawe, then the Red Sea will split. Then a path is made. Awuthandazanga. In years of dealing with deliverance and healing, I've learned ukuthi kunamademoni akwazi ukutormenta your soul. Amademoni akwazi ukucausa i-psychological effect kuwe. Acapitalize kuma experiences are painful ondlule kuwo. But immediately uzikhumbuza ukuthi who am I? So ithi iBhayibheli, "Before I formed you in the womb, I knew you." Uyamuzwa uNkulunkulu uthini? Uthi ngakwazi. Buka impilo yakho before ukholwe, beyinjani? Kubo lobo bumnyama, kubo lobo buqili, kubo lokho kukhohlakala, kuko lokho kuba rebellious kwakho, uNkulunkulu bekwazi. That is why he made it a point ukuthi one day you will sit under such a teaching and receive. That is why kunezono othe mawungena kuzo, they qualified you ukuthi you can die before your time. But because he knew you, he has a plan ngawe. He said, No. Today we are sitting like this. Abanye bethu, we are sitting like this. Siyazi ukuthi sike sakhuluma kabi ngensindiso. Sike sakhuluma amagama even ngamadoda kaNkuluNkulu ashumayelayo. Saba neattitude e-ill towards abazalwane. But uNkulunkulu kukho konke lokho, he kept on being patient with you ngoba uyakwazi. He knew ukuthi one day you will be sitting like this and saying, "Yes, amen, kunjalo." He what he knows me. God knows you. Uthi, "Before you were born, I set you apart." Let us push this further. Before you were born, ngenze njani? I set you apart. Ake siyichaze lento of being set apart ukuthi isho ukuthini. To be set apart kuchaza ukuthi uNkulunkulu, he carefully decorated your life not only with the good things, even the set of challenges you will face, they were prematurely designed. That is why kuneziqhwaga zempilo kuwe, noma ungathandaza kanjani, you can never pray them away. Kunama disappointments, noma ungayigcina kanjani ukuthi akungenzeki ukuthi, but because you were set apart. Lento yokuba set apart ayisho kuphela ukuthi uNkulunkulu wakuhlelela okuhle. Even izinto ezimbi ozobhekana nazo, they are carefully designed to match your standard. Ingakho oGoliath abalwa noDlamini akusibo oGoliath umathunjwa ngala nabo, ngoba they were designed ngingakazani because of this issue ka set apart. Inhlungu ondlula kuyo, listen, it was carefully designed ukuthi uzokhona ukuyithwala. Ama ushers angisize lapha. Uzokhona ukuyithwala. Hallelujah. OJudas bempilo yakho, they are prophetically stationed. And God will make sure ukuthi uyabathanda, uba embrace. You can go all out, but kubekiwe ukuthi at the same time these are the Judas of your life. UNkulunkulu uzokunika so much love for them so that uzobasondeza eduze, bezokushaya kahle. And bazokushaya according to a calculated manner because you were set apart. So ngicela uyibambe leyo kuba set apart. You are not only set apart for izinto ezinhle kuphela. Le set apart izihambe nama design, ama disappointments, delays, setback, nikhona sickness and disease, trials, warfares, demon. Alikho idemon ozolilwa empilweni yakho elingabekelwanga umhlaba ungakasekela ukuthi lolwa nawo. So even the type of warfare you are facing, it is within the design of God. That is why Friday I said to you, don't fear warfare, because it was designed for you. Even nezinga lendlala ezokugoba. Isho ukuthi I was set apart. Ingakho phela uPaul wayipopola lengozi. Wathi konke kusebenzela okuhle konke. He knew ukuthi, oh, when God is set men apart, akahleli kuphela okuhle kodwa, but uyahlela nezinto ezimbi ezizoletha iflavor nedirection. Akhumbula lengoma ethi uyonginqanda ngani inhlupheko. Kunenhlupheko zakwa set apart. Oh bazalwane, angazi la, kodwa ngisiza wena. Kunenhlungu yakwa set apart. Kunokugula emzimbeni kwakuphi? Kwakwa set apart. Manje wena usuku unako kuhle kodwa. Amuzwa uthini uJob uma lo mama epoka lapha? Uthi uJobe, we mfazi oyisiwula. Kanti kuJehova siyomukela okuhle kodwa na? Aha. He understood the set apart. Kunama mistakes azokwenziwa wuwe. There is no demon involved. There is no Satan involved because ama mistake akwabani? Akwa set apart. Sabathe never on a Sunday, never in the name of Jesus ngiyabopha, athi uNkulunkulu sengiqaqile. You will go through that mistake. Ubo check kunama mistake oke wathi wena never. Never. Namhlanje mayekhulunywa uyakuthi, "Ey, yazi ake ngiphuthume endlini ngathi sekulate." Ngoba yakushaya ukuthi eyisana engangifungile ukuthi not me. Kwathi angithi forgive yourself. It was set apart. Aningizwa, bazalwane? Ngoba kumanje uhluleka ngisho ukuthandaza njalo uma uthi uba deep noNkulunkulu, leli phutha liyavuka likukhonkothe. Ngithi kuwe, from today it was a mistake yakwa set apart. So yenze njani? Forgive yourself. Kunamazwi ashiwo uProphet uma ngiqala ukumazi, sihleli phansi eoffice sixoxa. Ngimxoxela ngohambo lwami, things I've been through, all that. Towards the end of our conversation, he said to me, "Listen, it is a duty of God." Ngeke ngiwakhohlwe. It is a duty of God to forgive us. But it is certainly our responsibility to receive that forgiveness. So kunabantu abake bathethelelwe but bengazi ukuthi le forgiveness idinga ini. Irresponsibility yakho to receive it. It changed my life. Because nam bekunama mistakes akwa set apart ade ngidla ubusuku nemini. Yawazi noma mistake akwenza ukuthi noma uza phambi kwabantu lilingane nawe ngeheight lelo phutha. Ngisho izinto okumele uyishumayele straight from the source, uze ukuthi you are being limited because of certain past mistakes. But uNkulunkulu enomusa, he used the man of God to tell me the truth ukuthi, listen, uNkulunkulu when he forgives, iduty yakhe, but wena oxolelwayo, irresponsibility yakho ukwenze njani? To grasp that forgiveness and to use it to walk uprightly phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. So ke, before you were born, you were what, mzalwane? You were set apart. Usethi uNkulunkulu, "I even appointed you as a prophet to the nations." Siyixoxile ke Friday leyo. Ngicela sibuyele kulama questions ade niwabhalile lapha, media team. Yes, thank you. So ngicela siwabuke kancane, bazalwane. These are the following question. Uma kufika why? Why are you a Christian? Why? Leyo nto ithi go back, revisit the purpose why you were born. So ipurpose ihamba nokuthi ke, who am I? Ngingubani? Who are you? Who are you? Kunabantu abangazazi. Who are you? So I'm a doctor. No. We did not ask your qualification. Who are you? For you to answer this question, number one, you need to strip off even ama accolades akho. You need to strip off everything. Usale uwuwe. Uyakhumbula le day ufika emhlabeni, kuthiwa ngwa ngwa, benqamula. Go back there, then you begin to answer kamanje, "Who am I?" Sesusa imoto engiyidrivayo, susa ukuthi ngihlalaphi, nginama connections nobani, ngifuna who am I? Ngoba lo who you are iwona ofika upresent phambi kwesihlalo, not imoto ade uyidrive, not umsebenzi ade uoccupy. Who am I? That is why we have believers who are changing. Namhlanje bayilokhu, kusasa bayilokhu. Namhlanje uzizwa kanje, kusasa uzizwa kanje. Kwenze njani? I-identity crisis. Wakwasho njalo ubaba uDlokova eshumayela ngelinye ilanga. Wathi kunento okuthiwa i-identity crisis. Ukungazazi ukuthi ubani. And every time ungazazi ukuthi ubani, demons will take advantage of your life. Agents of darkness will take advantage of your life. Bazalwane, akusizo zonke izinkinga obhekana nazo ezidinga umthandazo. Kunezinkinga ezidinga ukuthi wenze njani? Uzazi ukuthi, "Who am I?" Masibuka uJesu, uJesu knew exactly who he was. And he carried himself according to i-identity yakhe. He knew ukuthi, "I'm a son of God." He knew ukuthi, "I'm the firstborn in all creation. I'm a firstborn." That is why simuzwa ethi, "Maningibona ngikhuluma, angikhuluma okwami. Ngiyake ngizwe ubaba ukuthi uthini. Then lokho akushoyo bese ngiyakudlulisela kini." He knew who he was. uJesu, oh bazalwane, uJesu kwi-identity yakhe wayibamba ngisho ekugcineni kwempilo yakhe. Usakhumbule phambi kwaPilate? Banengxoxo lapha noPilato uJesu. Usethi uJesu, "If ubuwazi ukuthi ngubani." Kusho umuntu esithi uma sibuka isimo sakhe ngokwehlo lenyama, we can conclude ukuthi kuphelile ngaye. But yena umile uthi, "If you knew." Uthi, "I could call 10,000 angels. I know who I am. Even in this state, I know who I am." It's not pride, but the acknowledgement yokuthi ungubani. UGideon ucashile, ubhula ukolweni, wenza into eamisi from the God given assignment. Ucasha ngokolweni, a mighty man of war, ucashile lapha, ubhula ukolweni. Yafika ingelosi, mayimbingelela, imbingelela ngokwe identity yakhe, mighty man of valor. Ukhuluma nendoda ecashile because he feels ukuthi ngathi uNkulunkulu usidelile. He feels powerless. And bazalwane, listen, uGideon bekuyindoda enzima kabi, but there was a time where life said, "Who are you? Why are you doing this?" He had no answer. Write this down. Anytime you don't know who you are, circumstances of life azokwenzisa izinto ezi not in line with your assignment. Anytime you don't know who you are, ama circumstances empilo will push you to do izinto that are not in line with your purpose. So you must know who you are. And bazalwane, angikusho lokhu emini. Our identity is in Christ. Our identity, it is in Christ. Wabafela bonke ukuze abaphilayo bengabe besayiphilela bona, kodwa baphilele wabafela bonke. Our identity is in Christ. Uthi uPaul, "I can do all things through Christ who strengthens me." I can do all. Oh, I'm a man of capabilities. Nothing can limit me. Number 2, why am I here? Ngizokwenzani la emhlabeni? Hayi, ngifuna nje indoda ezongithanda, ingithengela ama-flower, ngiyizalele iy'ngane, ibe umyeni oqotho, nami ngibe umfazi oqotho. That is all. Phela nokunye impilo iningi, ubona udlala ufinder finder ngempilo lo. Amazi udlala ufinder finder. Oh my God. Hallelujah. Why are you here? Why? Why uNkulunkulu agcine up to this far? Wenzani la emhlabeni? Are you sure ukuthi lento yiyo nonayo spiritual, it is worth presenting on that day before the throne? Modern day Christian, they don't talk assignment in this time around. They speak challenges. They speak hardships. Hey, kunzima. Mabevula umlomo nje, they talk about difficulties of life. And unfortunately, we were not called to the throne of God ukuzokhuluma ama difficulties. We were called to discuss assignments, bazalwane. We were called ukuthi umuntu mayehamba ahlala hlala ayibuza ukuthi, am I doing it right? Makungathiwa impilo yami iyanqamuka manje, enguphethe kunaso nisinde sanele ukuthi mangikubeka phambi kwesihlalo ngithi nakha athi ungithume khona, kuzoba enough yini ukubamba imomentum? But Christians of this age, they talk about challenges. Umyeni wami this, unkosikazi wami this, hey, abantwana, i-finance, i-business, hey, iy'moto zifa njalo. They don't talk assignments. Now, number 2, why are you here? Okay, mhlawumbe sibe babudlokovu, ake sithi mhlambe ke isi-deep masibuza ukuthi, why are you here on earth? Mhlawumbe siyisondeze ekhaya. Why are you part of iChrist Domain Church? A simple question ke. Khona abangazi, ingakho uzoxotshwa umzalwane ekhonini akasekho. Sometimes kunezinto esiyiquitha ngoba sizenza without the greatest question: why am I here? Mina into yenza ukuthi umzalwane ngimthande, ngisho sengibona uyangidrebula konje, ukhohliwe ukuthi I can see even their thoughts, but ngiqhubeke ngikuthande. Ucabanga ukuthi nenza lokho angicasuki uma ungenza isilima? I do get angizwa ukuthi lo ngifuna ukuthatha imvubu lapha emotweni, ngimshaye, ngimxaxe nje, but I will keep quiet and just assist you any way I can. Yini eyenza ngize kanjani? I know ukuthi ngizokwenzani empilweni yakho. I-assignment enginayo is greater than your shortcomings. In fact, the more ungitshengisa ama shortcomings akho ngingumfundisi wakho, it gives me more reason, Baba Mavundla, why I should seek God on your behalf. I know why. So I'm asking you, ngoba uhleli phansi, ufunani la emangaka amasonto eNewcastle? Why uza la? So ke unesikweletu ke sokuyibuza ukuthi nifunani la emhlabeni. Mawucabanga kunabantwana abafe bebancane, mele kufela khona uthi, did they not deserve a better chance than me? Ngoba mina nginikiwe ithuba, but I'm wandering around, I'm wandering around. Why am I here? I was here to make money. Pff, uyajabula ngoba kwayona leyo mali ngeke yenze lutho embusweni kaNkuluNkulu. Ubaluza ubale ngisho ucicane, thiwa nje khipha i1000 rand. Why are you here? That is the greatest question. Why? Uyabona bazalwane, why wenza ukuthi sipause. No, not isiphuze, sipause. We pause, we pause, we freeze. Two, why wenza ukuthi uqale uthi evaluate your associate, ukuthi azikhona izimbungulu around me, people who are there just to leech on me. Umuntu ongakaze ayibuza ukuthi why ngila, who am I, yazi umbona ngani? Uhudula lonke uhlobo labantu empilweni. Asikho iskena esithi a a a a. Just because you are kind and people will take advantage of your kindness, it doesn't mean every person should take advantage. Abasondela kuwe beyimbungulu abasondele by the order of God, not because you are ignorant. We must not shy away ukuthi ne-ignorance iyasilimaza kwesinye isikhathi. Why you la? Angusizeke. Sometimes ukuze usheshe wazi ukuthi ufunani la emhlabeni, bheka ama challenges ondlula kuwo. Ama challenges ondlula kuwo aphethe iphethini enzima kabi where you can discover ukuthi why ngila. Emshadweni ufunani lapho? Because uNkulunkulu ukufaka emshadweni for a purpose. Ngoba ushadile nje, why? Why? Hayibo, kuba umfazi oyingqothovu, umfazi oqotho. Hey, ayikhali ngqothovu la. Why are you here? Why? That is why others, they end up settling for a separation because of difficulties. Ama difficulties afikele abantu abangakaze bayibuze the greatest question: why am I married to this particular, to this man? And uhlupha impela, but kunalento ethi he's the one. But why? What is my purpose? Lo mama uhlupha impela, uzangigezisa izitsha. Ngiyibuza, indoda enjani egeza izitsha khona lo mama? But then again, but khona into ethi uye. Now why? Hayi, ningixolele, sise Christ domain. We cut no corners. Singena siphume ngale. Why? Le career engiyenzayo, why? Wakwathi omunye umfundisi ngomunye unyaka ekhuluma with people of careers, wathi every time wenza into ongayithandi for the sake of iholo, awuhlukile neprostitute. Your work will prostitute you for 29 days, 31 days, bese kuthiwa ya me. Ungawusho amen, ungawufosti ukuqamba amanga. Thula nje kanjalo. Umbonto uhamba njengezombi maye emsebenzini, bengihamba kanje nami izolo. Umbonto uhamba njengezombi maye emsebenzini. Uyo prostitute mayeqeda to a month end. Fahla ukuthi phinda ubuye futhi. Tell your neighbor, live for a purpose. Sometimes i-purpose kuzoba sengazathi iyakusafarisha kwesinye isikhathi. I-purpose sometimes it appears weak. Omunye azathi khona umuntu ongaye ukuthi enze ukuthi, kanti you are driven by a purpose. Angisho ukuthi hamba noshiya imisebenzi, kuzoba nenkinga bazalwane. But siyabazi abantu abashiya imisebenzi eholela kahle bazoqala phansi bafulfill ipurpose yabo. Ubehola 50, 60, 80, namhlanje mayenza ipurpose yakho uyitholela 10,000 alokho eqoqa. But let me tell you, that person is more richer. Because wenza into athi, "I'm willing to admit even at the point of death ukuthi this is who I am, this is why I came." One of the things obona ngazi purpose yakho, you are willing to die. You are willing that that purpose can kill you. Ngihlale ngisho njalo ngolwethathu. Mangifaka iposter ngithi, "My ride or die kind of thing." Kwesikhathi ngiyiposta ngizwa ukuthi akuvumi ngishone emzimbeni. Bese ngiyayikhumbuza ukuthi for this reason, if there's anything that should kill me, it is this assignment. Three, why am I doing this? Consistency. Why ngi consistent kulento? Ngiyenzelani lento engiyenzayo? Kwababuza uPeter, ngoba uPeter, bazalwane, ngiyafisa ukulibonela iyaqhawe masifika ngalo. Uthi uPeter, "Manje Nkosi uJesu, siyotholani? Yini esiyoyithola? Buka, sishiye imindeni yethu, sashiya amakhosikazi, siyotholani?" Why am I doing this? Sotholani? Wamphendula kuJesu ngoba kube understand uPetro, wamphendula. Uyenzelani lento oyenzayo? Why are you in the worship team? Why udumisa la ebandleni? Why? The day you answer the why, ngeke uze ube neconsi. The day you answer the why, ngeke ufune ukuncengwa because you have discovered why ngibamba imic, why I won't drop the mic. Makuyi media team, why uma noDlamini kuze kushaya u1 umile amaqakala ebuhlungu umrecord ukwenzela? Bazalwane, yonke into ukuze ikhandi sense kuwe and two, ukuze usithole isibusiso sokwenza lo msebenzi owenzayo, ngikwenzelani? UJesu knew very well ukuthi why he was here and why did he do what he did. Ezothini iBhayibheli ku 1 John 3, I don't remember well the verse, it verse 8 or verse 9, lithi, "For this reason the Son of Man was made manifest, so that he can destroy the power of darkness. For this reason he came." That is why uJesu washo ngesibindi wathi, "I must go to Jerusalem so that they can kill me." Ekhuluma i-ending, i-destiny yakhe. Wake wathi uMiles Monroe, "A man who is not willing to die for something will stand for anything." Into eqinisile. Mawufuna ukubuka ukuthi abantu banemduma khanda, ubovakashela usocial media. Uzoyibona ibipolar lapha. Babodwa bathi, "Usofa ufunani ebandleni?" Lezi ezinye angithi uyi influencer. Ey, ngempela ubani ohlala kulabo sofa, kwenzakalani? Kuqhamuka omunye athi, "We must honor the anointing, so there's nothing wrong ngokuthi abagcotshiweyo nabasebenza kanzima ebandleni, even when they are sitting, they must be comfortable." Ah, uyazi ngempela ke ngoba vele enkosi yami bayasebe izolo beshaya osofa. Uyothi ambamba lapho akasekho. Ey, khona ngimuzwe shaya amabhen wanje mawukhonza ebandleni elinalento le, phuma lapho. So kusho ukuthi masiphuma la usuzo decide. Kwathiwa nje waqala wakhonza ebandleni elinosofa elinamabhena, phuma lapho. Ibandla that is not willing to die for something. Yebo, kunjalo, kunjalo, kunjalo. Khona enye inkabe engiyaziyo lapha, ngithe ngisazomlanda ukuthi manje i-account yakhe ifihliwe, ayikho into angayivumeli. Umfundisi onabalozi nabaphansi uyamvumela. Oshaya usiko nani nani uyamvumela. Uvumela Oh, Nkosi uJesu, number 4, ngifuna siqede, bazalwane. Why am I sacrificing so much? Lento izokusiza once wa understand ukuthi why am I willing to sacrifice so much. Izokwenza ukuthi in your sacrifices you don't complain. Ngicela ukuphinda. Once uyibuza ukuthi why ngithatha iposition kaJesu, why kumele ngibe yisacrifice kulomshado, kulomndeni, kuleli business, ebandleni, why kumele ngibe yisacrifice? Once you understand that, you will cease to do what? To complain. Zonqamuka. Ngoba nayo icomplain iyingozi. Yazi, ukucomplaina kuyakwazi ukususa lokho lokhu kuqongelela sonke lesikhathi. To have a complaining heart when you are doing what is good. And it also tells us ukuthi ubukwenza but you were not genuine. Sometimes you were genuine, ukuthi usuke waba genuine entweni ongazange uyiscrutinize. Ukucheck ukuthi, bazalwane, ngisho ukuthi there is a why. Yeah, impilo ino why, man. And lo why mele mawuqhamuka sibe nezimpendulo. Ungavumi ukuvakashelwa uwhy ungenampendulo. You will give up on something that you've been trusted by God ukuthi occupy it, uphold it, fight it to the tooth and nail to make this work. But uma ungazange uyiphendule ukuthi why, you will let go. You will let go. Isho ukuthi the reason why I came. These are the greatest questions of life. And any man who has answered successfully lembuzo, they are untouchable. They are untouchable. Noma kwenzakalani, they just laugh. Wayethi uTB Joshua, "Remain steady in the unsteady world, but remain steady." Nansi the kind of steadfastness, answering these questions. Phendula lembuzo. If you can answer these questions, you will be steadfast. Yes, okay, mhlawumbe ngibe fair. Yes, sometimes kuzothusa. Nikhona? Sometimes kuzokwenze njani? Ngike ngahlala nabantu abashadile, khona umbuzo engeke ngibabuze, laba abadala futhi ngibabuze bona. Manje, were you sure the day you got married? Uthi hayi, kuba mnandi makuseza insuku sekulotsholiwe, but on the day kuvuka into ethi, "Are you really doing this? Are you sure she's the one?" Nalo wesifazane, "Are you sure he's the one?" Kunento ebuzayo. Uthi ku right by the order of God yikho, but ngoba umuntu izoba khona lento eyenze njani ethusayo ukuthi ishi. Oh my God, why am I sacrificing so much? It's because you are seeing the end goal of all things. Bazalwane. You are seeing what? The end goal of all things. Abantu abaphendule so successfully lo mbuzo ubezwa bethi the end is so beautiful. The end is very beautiful. Omunye azabe nesibindi athi ngisho sengingasekho, I see ukuthi the destiny, isiphetho salento will be beautiful. Indaba, what gives this person the confidence? Uthe mayeyibuza lembuzo, ama answers came. Ake siyiphushe. Who am I? I don't know. Why am I here? I don't know. Why am I doing this? Ngezwe nje kuthiwa kuyenziwa, kodwa kahle kahle mina personal angazi. Khona abantu abanjalo as we speak. Why are you sacrificing so much? Ngiyangibona ngathi mase ngihlukile kunabanye kuzoba angithi uyabona, ngisho ebuka izenzo zakho, uyi-associate nokuthi abantu bazo, uyayazi, abantu bazothini syndrome. And uma ungaphika ngabantu ukuthi bazothini, uyazi ukuthi kwesinye isikhathi ungagcina ungayenzanga into uNkulunkulu athi yenza. Mina mpostoli, kunezinto mfethu engithema ngizenza, ngabona ukuthi la ngizoba i-outcast la, but ngoba kusho uNkulunkulu, I'll do it and ngikwenze. And exactly as I foresaw, ngempela you will see people benze njani, behlehlisa inyawo, but I kept on pushing because ngimzwile othe yenza. There is a brother of mine, I won't mention him because, but he doesn't have a problem. Ngamazi ngaleya minyaka yo 2016 17. One day sasesemvuselelweni. So ke mina ke angidlali, ngiyabharaka lapha, abantu baphuma phansi kwezitete, zigedi zamatende lapha, kunqamuka izituro lapha ya. Wavela waphuma yoma phandle. Nomunye umfethu bamaphandle kanje. Athi asi understand ke, sinabantu bevesi thina le. Hayi ke, hayi hayi hayi. 2018 or 19, there was a man from Ghana who came, angazi ubani, Miller something something, ama crusade akhe athi "Jesus Saves", something like that. Ubhala ngisho incwadi, he has churches all over, he's known for signs and wonders. Weza la e-stadium eMadadeni, abantu abaziwayo leNewcastle, they were being lifted up kuma wheelchair. Then the man saw this, wakhumbula ukuthi there's a brother of mine oyenzile lento, but ngamxwaya. Imagine if I felt ukuthi indlela angibuka ngayo, he won't receive me, ngase ngiyigodla. Oh zalwane, abantu bazothini syndrome, we cancel it in the name of Jesus. Why am I pushing so hard? Why are you pushing so hard? Why? Because ziyafika izinto ezithi give up, yekela lento, uqale kabusha okunye, kuzolunga. But uthi mawusuthi uyasithatha isinqumo, kube khona into ethi no, noma kunzima, but yiyo le, stand your ground. Yini ekwenza uphushe so hard? If you can answer this question, uzoba right. Why am I pushing? Oh God, isho uthi uNkulunkulu uyangazi. God knows you, mzalwane. God knows you. Uthi uDavid, he knows the way that I, sorry, uJob uthi he knows the way that I take. Ey, athe sengivivinye wangiqeda, khona into engiyaziyo. Angithi uyabona, there is a why ukuthi why ngiphekwa. Ah, ngoba after this ngizophuma la, but angeke ngiphume ngile ndoda engene ngiyo, ngizophuma nginjengegolide that has been pruned. Oh bazalwane, it's a question of why. The reason why you came. There's a scripture that I want us to read. Ngicela sibuyele kuso. We will rework ama scriptures ebesiwabuka on Friday. Ngicela sibuyele ku Ecclesiastes chapter 3. Ecclesiastes chapter 3. And then please prepare the notes that I sent on Friday. I will need them very soon. But quickly, let us look at Ecclesiastes chapter 3. Ake sisho, ngifuna ukuzwa ukuthi nisakwazi nokuvuma ingoma. Sishoni sonke nje kanye kanye. Linda uthandaze. Asishoni sonke without a keyboard. Ungayeki, ungayeki uku cela njalo cela ngezikhathi. Yes, inamandla i eish inamandla. Inamandla i inamandla. Linda wena ke, linda uthanda ungayeki ke, ungayeki uku cela njalo. Cela ngezinsuku inamandla. Inamandla. Awu Nkosi yami, inamandla inkosi, inamandla. Ake sisho futhi, inkosi namandla i inamandla, inamandla inkosi, inamandla inkosi, inamandla. Awu Nkosi yami, Jesus, inkosi namandla i oh Jehova, inamandla, inamandla, inamandla i inamandla. Oh hey, bazwane, khona osithwele. Hey, lo baba uthi noma ngihambe egodini lethunzi lokufa, angikwesabo kubi ngoba yena, hey, God will carry you. Lithi iBhayibheli intombi nezinsizwa ziyagijima kodwa zihamba ikhathale, kodwa abathemba uJehova baphiwa amandla amasha. Lithi iBhayibheli bayonyukela phezulu njengezinkozi, bagijime bangakhathali. Simzwile ethi ngisho senibadala, inwele zenu sezimpunga, ngizonithwala. Uthi, "I did this to your forefathers, even unto you this generation ngizonithwala." So we are carried along by the strength of his grace. That is why we fear no evil. Ah, we fear no evil. There is a prophecy upon your life. Ethi angeke ngivume ngisho unyawo lakho ukuthi lishayise etsheni. Uthi noma ungena emlilweni, ngeke usho, ngeke ushe ngisho unwele, ngeke uphume ngisho unuka intuthu yokuthi uke wandlula. Zingaki izinto ondlule kuzo? We can't even see ifingerprint yeyinkinga kuwe, ngoba wangena nongena nabantu, waphuma nawe. Namanje kulokho obhekane nakho, he will carry you. Namanje kulokho kukho othi mawubheka iway out ayitholakali. Lithi iBhayibheli ku1 Corinthians 10, listen, after i-test seyenzekile, I will make a way of escape. Yisho ukuthi, "My way of escape has come." Yes, you shall escape, you shall escape. Into engicela ungenzele, don't be bitter with yourself. Love yourself and trust God. Don't be bitter with yourself. He will carry you. I declare this upon your life. Jesus will carry you. No matter the circumstance, no matter uGoliath ophambi kwakho, no matter the Red Sea that is before you, God will carry you. He has a way out for you. Ngiyakutshela. He has a way out for you. Cha, umfundisi uyaduduza, anginaso eso sikhathi. Makungeke kwenze ngive ngithi hayi, sothandaza. Once wangizwa ngithi sothandaza, kumele wazi ukuthi hayi ke, bedile. But mangikhuluma kanje ingoba I see ukuthi a way out is come. So fear not, child of God. Greater is he. Greater is he ophakathi kwakho kunalesitha esimelane nawe. Mkhulu kuwe. Khulu. I don't care ukuthi iziphi inqumo oyithathile, what I will cross the bridge when I get there. Today the bridge is even no more. Kude phambili, kude emumva, but owakwazi engakakubumbi, he knows a way of escape. He will create a bridge. Ah, kodwa nami ngake ngayifaka. Hey, kodwa nami, don't judge yourself. Isho ukuthi, "It is well with my soul." So whatever situation, it is well. Into ngiyaphinda, into engiyicela kuwe, ungazishaye. Love yourself as God loves you, then trust him. Ngithini kuwe? As God and then trust him. Uyazi ukuthi ukuba bitter kwakho ngamaphutha ondlule kuwo kuyavimba ukuthi umusa kaNkuluNkulu ubone. Ungakuvumeli ukuba bitter ngamaphutha ondlule kuwo. That's why ngithi kulawo maphutha yenze njani? Zithande njengalokhu uNkulunkulu ekwenze njani? Ekuthanda. Bese uyamethemba. And make a decision ukuthi to that sin I'm going back no more. To that kind of mentality and what not, I'm going back no more. But kulamaphutha already asengiwenzile, ngizozithanda ngothanda angithanda ngalo kuyo leyo mess. But number 2, ngizokwenza njani? Ngizomethemba. Kunengoma ethi ngizomethemba njalo ngobuya yazi indlela uzongihola nge haleluya angi ezulwini ezu yehe ngibone wangethula waseke wangi. Uyeza ushiywe nani? Hlabelela njengenyoni enhle. Yenza njani? I will praise my way out of the situation. I will worship my way out of the sea. Kwenze njani? Because I'm left with a song. Oh, iculo elihle. Oh Lord God. Uzoyabona ukuthi kunoNkulunkulu ngale kwama frustrations akho. Amen. There is God.